from 1991 Mazonda kwaze kwaba u2004 ngingena moto ngeke ukhohle ukuthi ngangeke ngithi ngingena eTexini amahlona ayengiphatha sekudlala intshumayelo yami lekuthiwa izulu legazi ngibona omama laba abangenamahloni sebengikhomba ngesithupha kanje bethi lokhuluma uye lo thothi ngiseTexini 444 sengidumile sekunengidlalo khosini kunentshumayelo zami 444 hlalisane ngikhona la ngibona ukuthi bakhomba mina but ngabekezela ngahamba kwaze kwathi mfowethu ngo2005 yaqala ibreakthrough ngathi imoto yami yokuqala kwaba iPolo engayithenga eFryhead ngaqala ukuba nemoto ngingakwazi na driver ngaba naleyo monto waqala kuNkulunkulu wangenzela okuhle waqhubeka uThixo wangiphakamisa into ethe igcina ibhama ngake ngavela nje kwelinye iphepha kwathiwa ngithwele abantu mase beqala ukumelana necalling yami ba destroy igama lami kwathiwa ngithwele ngeke ukholwe Mazonda njengoba ngikhuluma nawe ngisuke okhaya ngiyoshumayela emaXhoseni la khona anginamoto ngadlelwa ngathathelwa yonke into nabantu ababengisponsorisha kwathiwa ngithatha amagama abo ngiyowafaka ezinyangeni ukuze bethi banginikelela kube ngathi bathinta uNkulunkulu kade ngibathakathile kwaphuma kwelinye lamaphepha lokho ukuthi umfundisi uMpungo sodungo lwamatende sekuphenduke isibunge sakhe saba isichitho ngoba nalabo abantu abazenzela into zabo uma befuna ukuduma babona ukuphakama kwami ngiphayisa uNkulunkulu mase befuna ama customer basebeya ngegama lami ukuthi njoba ngigcwalisa istadium ngigcwalisa amatende ngihamba kubo kwanenyanga yinde angazi yayithenga ubani noma yayifunela udumo kubantu yangcolisa igama lami ngakhishwe phephela ngikhohlwa ngangila eMaritzburg ngisekhona elikhona itende cishe u5 pounds kwathi ngolesithathu kufona omnye umngane wami umfundisi wasePortshepstone Mtimpungo ngizwe uyangimotivate nje kusena umfundisi hawu motivation yani cha ngithi ebesethi ubungakaliboni iphepha ngithi lana athi hayi ngani manje kuphumile bethumela bayokuthengela iphepha abekho nabo ngabathumela isihloko emagameni amakhulu umfundisi wodumo lwamatende isibunge sakhe siphenduke saba isichitho ngadestroywa ke ngangihamba mina ngetekisi quantum engangithenga lababela imlazi babebona nganginetekisi minela libhali ukuthi izwi legazi revival crusade ihamba ngeLand Rover ngeneyimonto ngishintsha njengamasokisi abantu bengithanda besupport abethi bathanda ukukhuluma kwami nokuthi angiphakeme ngiyakwazi ukukhuluma nabanye abantu ngoba ngale kakholola ngale kathi hayi kukhona insizwa bethanda nje ukuthi uma ngikhuluma izulu sami siqoshe mesezwakala zaphela zonke izinto mangisuka nje ngiyoshumayela emamfondo njengoba ngikhuluma nawe njengamanje mina nginamahloni ke anginamahloni ngidalwe nje kanje makukuhle kuhle makukubi kubi njengamanje ngasuka ngama hike njengoba ngimanje nje ngihikile njengoba ngizela emsakazweni anginamoto anginalutho engangithi khona ngiyayithenga ayivele ngiyithenge zindala ayifile ishibhile ngaphika ukuthi uNkulunkulu mina ngiqala ukushumayela ngo1991 kwaze kwasha u2004 kusho ukuthi u14 years lo ngingenamoto angikwazi ukumiswa zimoto ngayenza uNkulunkulu ayibeke kimi kuze kube manje ngiyahamba nje nginamoto ngihamba ngama hiking ngiyalifta ngicela abantu bangisiza bangithathe bangibeke noma ngihike ngoba kukhona into uNkulunkulu ayibeka kimi kodwa namhlanje ngiyabonga ukuthi ngitholele lithuba ukuthi bonke laba abangimonazelayo bebona isiphiwo somuntu ongafundile ngiyacabanga ukuthi abanye bacasulwa ukuthi lo muntu akafundile akanaso nesingisi esitheni kodwa yini emphakamisanga ngaka akho kuthwala eyami indaba ikaThixo uThixo wangenzela umusa ngoba nganikela mina nganikela ngemfundo yami yobudokotela ngangithi ngizoba uye ngapledge ngathi ngilahla lobu budokotela ngiyosiza ngisebenzele umama ukuze impilo yakhe ibe right ngoba ngibona ukuthi uzofa so ngicathi kwakuwa ama benefit lawo ukuthi uNkulunkulu ngenza ipledge so ke umfundisi uMpungo yilawo Mazonda ngiyashumayela nje ngimina nje angikwazi okunye bakhuluma ke konke bathi ngiyenyangeni angizazi nezinyanga nokuthi kanjalo inyanga mina ngayigcina ukuthi selashwa sonke sibizwa phela makuthiwa kuthiwa sihlobo esibizwa sonke sigcatshwa bambe inyanga into engahlangene nangazi ukuthi alula ngambona uNkulunkulu kuzebe namhlanje That's my journey. Akawanda amandla umuntu. Yes, Lord. Ishakalolonye imzuzu sibeke lapha kulona ihora leshumi elinambili 12 o'clock silibeka phansi uhlelo indumiso
phela ke uNkulunkulu akawadli neze amandla omuntu. Siqhubeke nayo imibuzo yakho lapha einkundleni zokuxhumana. Nangu uPhumlani ebuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi uyaya yini esihlotsheni uma ngabe kuthiwa kunomsebenzi othinta abangasekho, ngoba ngiyangibone abantu abaningi abasindisiwe baye bathi abayimbandakanye yize kuyimisebenzi ethinta abantu basemakubo. Umbuzo omuhle lo Phumlani futhi ukulothi nguphendule. Mami nangithatha inkolo yensindiswa angithi umuntu ufuna kholo ngendlela akhululeke ngayo nangendlela ambulekelwe ngayo. Mina into engihlanganisa nomndeni uma kushoniwe ngishona ngithi shi esifeni ukuthi kufiwe kuze kube kuyangcwatshwa. Uma sekwenziwa imikhuba le engingakholelwa kuyo mina njengoba ngingumKristu osindisiwe bangigcina mdla ngcwatshwa. Uma sibenza lokho kunye kwabo ngisuke ngingasekho. Kodwa uma kushoniwe ngifaka i-overall makusekhaya ngenze yonke into esuke yenziwa njengelunga lomndeni. Ngoba phela ukufa kuyimvelo, ukuganana kuyimvelo. So uma beganwa nje abafowethu noma beganwa abantu abami bengasindisiwe ngiba ingxenye ngoba basuke benza into eyimvelo engewona umkhuba. Ganwa nokushona izinto eziyimvelo engewona umkhuba. So ke ngiyaya kulezo mase besenzela kwabo ngoba vele ngisuke ngeze kuba ingxenye yaleyo nto. Angifuni lokho ngiyobaxaka beze bethi asimenze lokuthilo kwakhe eceleni ngoba basuke befuna benza into yabo. Enike bangihlonipha abantu bakithi ngoba ivangele ngaliphila ngalihamba laqonda lathi thwi. Bangihlonipha nje mase bangibikela nje ngoba futhi kwafowethu imini engathi sengikhona asebaningi abadala ukuthi baba omncane noma baba senze ukuthi senzele ukuthi sikutshelela ukuthi uma sekwenzeka ngoba lezi zinto zethu mazezenze ezinye zinotshwala phakathi angifuni ukungakusho lokho. Sigcina sesishayene sesilimazene uyobuza ukuthi bekwenziwani ukhona umdala ungazi. So ke bayangiriportela njenge